Ngibingelele abahlobo nginamukele kuyona ke i-channel uma umusha ngicela ungakhohlwa ukusubscribe. Lana ke nginiphathele udaba nganza ukuthi oluthinta lapha ke ukufa kwamaphoyisa lapha ke kuhlaselwa emlindelweni njengoba ke sinithintela ke udaba oluthi ke umkhuzi wamaphoyisa la KwaZulu Natal uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ke uzwakalise ubhlungu ke kuvela ke izindaba zokuthi ke kuhlaselwa ke amaphoyisa lapha ke ase-Hammarsdale abephenya ke icala lokubulala ke eCliffdale. Uthi ke kubhlungu kakhulu ukufa ke noma ke ukufika endaweni yesehlo ke sobugebengu uthole ke amaphoyisa elele phansi ngenxa ke yokwenza ke umsebenzi wabo kushayela lapha ke uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi estatementeni ke esisaphuma kuthiwa ke amaphoyisa abizelwe emzini ke oseCliffdale ngemuva ke gamanxa ke kwehora ke lesikhombisa ke ngemibiko yokubulawa ke lapha ke kowesifazane afike kulumuzi obekunomlindelo khona aqala ke uphenyo okuvela ke ukuthi ke kukhona nomunye ke umuntu wesifazane ke oneminyaka elinganiselwa ke ku40 naye ke ubeseshonile ngokombiko ke wamaphoyisa kuthiwa ke lapha ke abemathathu lapha ke amaphoyisa afike kuona lo muzi ezophenya lona leli cala ke abizelwe lona lokubulawa ke lana ke kwesaguga lapha ke kuthe kusenjalo ke kwabuya umsolwa wavulela ngenhlavu emaphoyiseni ke alimale lapho amaphoyisa lawa amabili kwasinda elilodwa ke eliphume lingena myucu ubizwe yona ke kubizwe amanye amaphoyisa asukumele phezulu alandela ke umkhondo ke womsolwa ngokumbiko ke awutholile lapha ke nebala ke kwabanjwa ke owesilisa ke oneminyaka ke engu38 ubudala ke wakhalelwa ke amasongo kaSigonyela luphela kanjalo ke udaba lwethu nganza ukuthi ngiyocela ke uphawule uma ke kukhona ke indlela yokuphawula la ngezansi kuyona ke comment section. Don't forget to like this video and also do comment on the section. Subscribe to the channel. Thank you.